manje sengino 3 months ngingalazi ikhaya ngiyafana nomuntu obhungukile njengoba nginey'nyanga ey'ntathu ezweni lakithi eBergville ngingasazi ngiyafana nomuntu obhungukile mina. Uyazini kulo 3 months mangifica ukufa sefanele manje mangifika lapha ekhaya kubanjwa imbuzi ibulawe lapha ngaphandle kuthiwa sigeza lo mfana insila yokubhunguka sicela mayingena la ekhaya angene ngesenayo lensila angene sewumuntu ofanele ukuza kini. Wena unezinyanga ezingaka neminyaka emingaka ungasakwazi kini udalwa yini uba ngani nekini? Uyazi leni kini ongalifuni ukuthi la uzophetha khona indaba yakho musu ukuthanda itheku udelikini la eMlazi kunezindlu zabanewethu nabafowethu angeke azakutshele yena ukuthi mfowethu khumula icathulo mawungena erumini yakhe kodwa ekhaya kubo la ezalwa khona ungangena uhambe ngenyawo uziyobhajwa emsango ungaboni ngisho ukuthi ususendlini ngenxa yokuthi kuba kaninakile mawufa mfowethu uzongcwatshwaphi mawufa mfowethu ungalinakile kini uzongcwatshwaphi njengoba ungalinakile kini.